Usihlalo weMamelodi Sundowns Hlophe Motsepe usechaze ngezizathu eziholele ekutheni kuthathwe isinqumo sokuxosha umqeqeshi uManqoba Mnqithi nokuqoka umqeqeshi wasePortugal uMiguel Cardoso ezinyangeni ezine nje kuphela isizini. Yize iSundowns ihlezi esicongweni kubethu wePremiership, abaphathi baleli qembu babone sengathi ukuhluleka kweqembu ukuwina imiqhudelwano ye-M10 8 ne-Carling Knockout kukhombisa isidingo sezinguquko eqenjini lezobuchwepheshe. Motsepe uchaza ukuthi ukuhamba kukaMnqithi ehambisana nomqeqeshi onozinto uWendell Robinson nephinde lomqeqeshi uRomain Folz kungenxa yokuthwala kanzima kweqembu kufinyelela izinga eliphezulu elibekwe yiqembu. iMamelodi Sundowns inomlando omude wokudlala ibhola elihehayo, elithokozisayo neliyimpumelelo elinomqondo osusele kuzameni ukuba yiqembu elihamba phambili nokubeka amaphuzu aphezulu. Nokho kulezi zinyanga ezedlule leli thimba lithwele kanzima ukuze lihambisane nalesi sifiso, okuholela ekutheni ibhodi nabaphathi bathatha isinqumo sokuhlela kabusha nokushintsha umnyango wabaqeqeshi. Motsepe uvumile ukuthi lesi sinqumo besingelula njengoba uMnqithi noRobinson sebekhonze isikhathi eside kuleli qembu, nokho iklabhu bekufanele ihambe ngendlela entsha. Ethula uCardoso, uMotsepe ubalula ukuthi uSteve Komphela noKenneth Mwene bazoqhubeka eqenjini lezobuchwepheshe njengephini lomqeqeshi nonozinti ngokulandelana kwabo. uMotsepe ukholelwa ukuthi uCardoso unobuntu obufanele ukuhola iMamelodi Sundowns nokuyisa iqembu emazingeni aphezulu empumelelo. Iqembu lisazibophezele ekuthuthukiseni abaqeqeshi nabadlali base-Afrika nabaseNingizimu Afrika, futhi lizobambelela kuKomphela kanye noMwene njengengxenye yethimba elisha lezobuchwepheshe.